Unjabula kutshela unomuntu? Wangitshela. Wona wabona ukuthi kulungile? Yebo, wangitshela. Ngabona ukuthi kulungile cause naye wanginikeza i-chance ukuthi ngibe khona empilweni yakhe. Cause futhi bese ngizwile ukuthi ukhona wena empilweni yakhe. Ubuyikhwapha noma ubuyifront? Ngingasho ukuthi bengiyikhwapha. Ubufila right futhi ngalokho? Ngingasho ukuthi bengifila right cause bengimthanda nami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Usijo kube la eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi khona lento emphethe kabuhlungu angekho right ngayo kwi-relationship yakhe. So asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani nanokuthi usiphatheleni. Sabona kunjani? Yebo, njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Umabhala ngihleli naye? Ngihleli kwaMkhize. Mkhize? Yebo. All right, ubuye kuphi? Ngibuye eMlazi. Ukhulele khona? Ngizalele khona, ngakhulelwa khona. Oh, ngicela ungiqale la usahlangana khona-ke nomuntu othandana naye ukuthi bekumuphi unyaka and nahlangana kuphi, nihlangana kanjani? Sahlangana ngonyaka ka-2022. Umuntu osebenza e-Technonotes. Okay. Yadeliver, so ngangisebenza ngalowo nyaka lowo, so wafika emsebenzini ezodeliver. Okay. So wacela inamba yami, so ngaze ngamnika, sahlangana kanjani. Okay. Yes. So uyalibona leli bhungu lihle and uyalifisa nje ukuthi libe iphathi impilo yakho. Yebo. So ukuphethe kanjani-ke? Seniyaqala-ke manje seniyathandana-ke, seniqala uhambo lweni lothando. Ngiyazi kuyenzeka umuntu uma esakushela akafani nomuntu osuthandana naye. So yena mhlambe ngabe esakushela seshintshile isimo senithandana noma uhlobo lomuntu olulodwa nje? Sithandana kwakukuhle nje. Kwakukuhle, ku-right. Nje siqala ukuthandana nje impela umuntu ethi noma eyodilivela ngala ngihlala ngakhona yabo nje afone ngicela ukubona nani yabo nje umuntu onginikayo nemali engayicelanga. So ngase ngathola isikole ke ngithi ngithola isikole ngathola ne-accommodation ukuthi ngihambe ngohlala eTown. So basuka ke eMlazi? Ngasuka ke eMlazi cause bengihlala eMlazi yena ehlala kaMashu, so ube umuntu nje odeliver everywhere. So ngasithola isikole ke ngonyaka ka-2023. Ngithe mengiqeda ukuthola isikole ngasuka ngihamba ngohlala eRes, ngathola neRes. Okay. So nje izinto ke zaqala ukushintsha ke ziqala ukushintsha ka-2024. Oh, ziqala ukushintsha esayidini lakho noma elakhe? Qale ukushintsha esayidini lakhe, communication ibisingekho kahle. Okay. Ngimfonela ukuphi, hayi ngijika la eduze nje yabo nje umuntu ngikhathele ngisuka afa imoto kanjani. Useney'tori akusafani yabo, njengomuntu ohlezi emgaqweni nami ngeke ngitshela ukuthi mhlawumbe ngiphazamisa kakhulu uma ngimfonela yabo nje yonke lento leyo, kanti hayi akusekho njalo. Manje the time kade umfica empilweni yakhe ube naye yini umistress obekhona? No, bengenayo. Ngokusho kwakhe bengenayo umuntu. Ingane ube nayo? Yes, ingane unayo. Yes. Okay. Nina noba ninayo ingane? No, wasinayo ingane. Okay. So eqala bamatasa ngale ndlela amatasa ngayo asamtholi seney'tori ey'ningi. Uke mhlambe walithola ithuba lokuhlala naye phansi noma mhlawumbe umrekhodela i-VN enganguzulu umtshela ukuthi hayibo ngiyanothisa wenza 1 2 3 4 ubale nje. Umtshela ukuthi no lento enza angiyithandi ayingichazi neze. Mina ngikwaze ungithanda ngalolu hlobo kujikephi? Yabo ngimchazelile ukuthi nami sihlangane nje usebenza nje isikhathi besinikana. Njengomuntu osebenza ngiyakwazi ukuthi ukuba umsebenzi into enjani. So mhlawumbe ngabuye ngathula nesikole ngayeka umsebenzi. So ngabe ukuthi mhlawumbe esami isikhathi sesisincane yabo sengibhekene nento eyodwa kusafani nomsebenzi yabo. Ngamtshela nje ukuthi ngimkhombisa ukuthi ngiyam-understandisa into abhekene kodwa manje awumuntu othi hayi ngizoshintsha ngizamile nje ukuthi ngicommunicate naye kodwa hayi akwenzeki lutho. Wase uyafound out hake kwenzakaleni? Utholeni? Angimazi kahle, angimazi usisi kodwa ngokuthinta ifoni yabo mose ufuna ukuba ne-closure
yabo ngathinta ifoni ngathola ukuthi khona le ntombazane abhizi nayo. Wapequlula yonke indawo. Ngapequla ngabona ukuthi indlela nasemgqomeni nala sekudilise khona washona khona. ngashona khona ngabheka even nala aposta khona ukuthi akekho no commenta. Uyabona nje nawe uma khona uhathi epost yomuntu wakho ku Facebook uyambheka lo muntu ukuthi kazi umazelaphi yabo nje ugcina usungathi uyasangana ekhanda. Ngathola ukuthi khona le ntombazane abhizi nayo kodwa yabo ayisifakile isithombe kodwa nje umuntu wesifazane impela angeke ngize ngazi ukuthi ubani kanjani. Uye wam inbox ngeke ngayithatha inamba yakhe Geli. Wakhuluma naye. Yes. Kumfonela kwami kwawukuthi akanginiki impendulo ezikahle wagcina engasabambi because ngamfonela kabili kathathu wawumuntu nje okhombisa ukuba kuhlaza yabo nje ngagcina sengiyekile noma ngimbhalela ku Facebook uGeli because ngagcina ngikwazile ukuthi ngitrack ku Facebook. So nje yabazi namantombazane umuntu wethu sonke nje kwayalena ngithobeni zakhe za ku Facebook ngoba siyaposta futhi sinjalo nje ulobuso uyabazi noma ahlamba akukho sithombe nhlobo. Umuntu oyilokhile iprofile yakhe uGeli. Yes ilokhiwe so nje akukho lula. So emva kokuthola ke mhlambe uke wakhulumisana nobhuti wabantu wamtshengisa ukuthi sengitholile. Ngimkhombisile ukuthi sengitholile ngamkhombisa nobufakazi. Umuntu ozoyeka uyabo ozoyeka yonke lonto leyo kodwa Mayethi uGeli ke vele ngiyathandana nomuntu wakho futhi ngeke ngihlukane naye. Uzobusuwenza njani? Ngizobe sengizama ukuthi ngiphume ngoba uzomshiya yedwa. Ngizomshiya yedwa. Mshiyelani? Ngiyangokuthi as much as isikhathi engasuspend nami akusho ukuthi mase ngamukelile uzoqhubeka ahlale nami aspend isikhathi. Akusho ukuthi mase ngamukelile uzoqhubeka enze indlela enza ngayo ngoba usajabule ngapha. Yabo. So ngiyakuzwa. Ithi ngimlandeke uGeli. Khona uzobuza nokuthile mhlawumbe ungenze ukuthi usane imibuzo ofisa ukuthi ubhekise ngakuyena. Ngajabula kakhulu. Kulungile lokho? Kulungile. Kusilanda wena. Phela sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Usisivumeleke ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esizofikile ukuthi simbuze yona. Seke asesibone singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila wena? Maba lahle naye. Mambuyazi. Ubuya kuphi? Ubuya Mastein eMpumalanga. Okay. Ukhulele khona, uzalelwe khona. Ngikhulele eMandeni. Emandeni? Okay. So usis lo seduze kwami mas? Ngamazi. Mazela kuphi? Mazela eRes. Okay. Nihlala nonke? Ngihlala sonke eRes. So mawuzwa ukuthi ubizwe kuhlelo oluthi ngifuna umuntu wami. Kufika emqondweni wakho? Yinje ocabanga kuqala noma oyicabanga ngekuqala? Kuningi ngicabangile. Ukhona umuntu othandana naye manje? Yebo ukhona. Bakhona? Ukhona. Ukhona. Okay. Eish, kulungile. So usisi akekho right kubudlelwane bakhe nomuntu wakhe and uyangena nawe lapho. Ingakho biziwe. So ngicela umlalele nje ukuthi uzothini kuwena. Ngiyabonga. Kosi khumthana naye. Ngikubize la namhlanje. Ngiyathuka nje ukuthi ngikubona la ngoba bengacabanga ukuthi wena since sihlala ndawonye i-relationship yami noNjabula isekho right ngenxa yakho. Ngenxa yami kanjani? Ukuthi wena ungenile wazenza umaqhuzu ebudlelwaneni bami. Ngiyakujabulisa lokho ukuthi namhlanje ubizwe la. Cha ungijabulisi. Unjabula kutshela unomuntu? Wangitshela. Wena wabona ukuthi kulungile? Wangitshela. Ngabona ukuthi kulungile because naye wanginikeza ichance ukuthi ngibe khona empilweni yakhe. Because futhi bese ngizwile ukuthi ukhona wena empilweni yakhe. Ubuyikhwapha noma ubuyifront? Ngingasho ukuthi bengiyikhwapha. Ubufila right futhi ngalokho? Ngisho ukuthi bengifila right because bengimthanda nami. Ngihlala nawe endlini
Uyangibuka ngiyasangana, kumnandi kuwena. Ukuthi uze ube nesibindi sokuthi uFacebook wakho ungangene kuwona ungafaki ney'thombe. Uphendule ukuthanda kwakho mengikuthumela ama-message ku-inbox. Kumele uphendule kuyena uNjabulo ubuze kuyena le mibuzo ongibuzayo, hhayi ukuthi ubuze mina. Njengamanje awunginiki iy'mpendulo engiyifunayo, uyangidelela nje. Ungazizwa unjani uthola ukuthi wena umuntu ohlala naye endlini ukuthathela indoda. Amadoda emangaka agcwele umhlaba wonke. Ngoba ngithande yena uNjabulo. Noma esekutshela ukuthi unomuntu ongakwazi ukuhlonipha wena lokho. Yes, ngaqhubeka ngajala naye. Wow. Jabula dad. Yazi uyajabula. Ngiyajabula ngempela. Angikho-ke happy mina ebudlelwaneni bami, bengingathanda ukuthi ungiphumele. Hhayi angiphumi-ke sisi. Ngobani? Ngoba ngiyamthanda. Into akutshela wena everyday le? Uyangitshela shame. Okay. Ngisho ukuthi kuzophuma mina. Ukusiza futhi. Kodwa wazi ukuthi indlela angene ngayo kuwena, nawe indlela ozophuma ngayo, nendlela engiphuma ngayo nami. Uzozwa ukuthi kubuhlungu kanjani. Hayi shuthi sorry sisi. Dewe siphathi ngihlala nandlini ngiphambana nawe everyday. Kodwa uyangibuka nje ngisangelwe ekhanda, ngiyagula ekhanda. Ubuka umxoxele? Bengike ngimxoxele. Nami bengenayo i-choice sisi because bengimthanda. Yini lo ethandile ngayo ngoba bengazi uyithanda komunye umuntu? Ngimthandile nje. Kuningi engikuthandile ngayo. Uthanda izinto azenzela zona. Ayisi. So wabona ukuthi lezi zinto engingasayitholi seziza kuwena uqhubeka kamnandi. Bungasayitholi? Bengingasayitholi ngoba phela ufikile wayithatha wena. Bengazi bengithi uyayithola mina. Angeke akwazi phela ukuthi anike abantu besifazane abawu-2 imali ngesikhathi esisodwa. Bengithi uyayithola mina. Bengisithola sobawu-2. Hayi asiyitholi sobawu-2. Asiyitholi so angisayitholi-ke mina. Wena usuyaqhubeka uyayithola. Hayi shasinceseke mama. Mina ngi-understand. Nihlala endlini eyodwa, endlini eyodwa. Yes, hlala endlini. Njengoba nizosuka nje la manje nisaya endlini eyodwa futhi. Sisaya endlini eyodwa futhi njengoba sihlala lapha siyabeka ukuthi awukwazi ukushintsha until ukuze kuphele isikhathi sakho. So nje kuyilento ekuyiyona ngazi. Nizohlala kanjani pho mina niphuma la? Angazi uhlala kanjani. Hlala endlini eyodwa uyongena enhlizweni yendoda yami. Futhi kuningi akufunayo ugcine seqwa njengami. Yeah. Usazophinda uhlala kanjani endlini? Soqhubeka sihlale phela. Ayikho inkinga, awuboni nje inkinga. Inkinga mina. Awunankinga, kumnandi. Mengiqhubeka ngihlala ebudlelwaneni wena uzoqhubeka wenze njani? Uzoqhubeka nawe uhlale? Ngizohlala ngizoyaphi? Manje ubona ukuthi uzokulobola? Beside ukuthi uzongilobola ngizohlala wena izwa lokho. Sekuzoya ekhambeni kwesikhathi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye. Into yangilobola noma wenze njani kodwa ngihleli mina ngey'ndawo. Awuyakukhohlisa-ke lo jabulo yakho uma ucathi uzokulobola. Ngokhohlisa unjabulo wami usho kahle nawe. Qale nini vele ukubona ukuthi kufanele uncike nje impela ungiphuce yonke injabulo yami. Sekunesikhathi ngijulile naye injabulo. Ngijabule nje futhi isikhathi. Yazi ngiyajabula uyasithola sonke isikhathi osifunayo. Mina ngiyakhala la ecele uyangibona futhi ukuthi ngikhala everyday. Kumnandi. Mhlawumbe mangase simfonele uNjabulo. Kube yena umuntu osixoxiselayo ukuthi uhamba noba ushiya ba. Mhlawumbe futhi ongenzeka ukuthi athi umthanda no2 angimazi ukuthi umuntu onjani. So ngiyacela ukuthi konke kuphelele sikuthole kuyena. Cela ngivumele simfonele. Ayikho inkinga mina ngiyinkinga. Uyavuma? Kulungile sikamfonela. Xasifonisa.
Ndaba ematasa la ikhona. Uyamazi nje ukuthi ukephi manje? Ungabuza yini usisi ngoba ngathi sesikuphi and isikhathi esiningi naye. Ngasho mhlawumbe kwabangani bakhe. Yes, wazi kakhulu. The requested number is not available at the Mekwabangani bakhe shothi ayibambe ifoni. Ngicabanga ukuthi unomsindo la ekhona mhlawumbe hayi. Uyaphuza utshwala? Yebo uyaphuza. Ngasho ukuthi wazi kakhulu impela. Nazo zonke impende zokuthi ukuphi ngasephi isikhathi. Umuntu wami nje angisho. Uyabona ukuthi uyangijwayela. Yes, mama. Uyabona ukuthi uyangijwayela. Yes, mama. Mina ngithusa ukuthi nihlala endlini eyodwa. So mekunje phambi kwethu shuthi endlini zoba njani? Shuthi aniphephile omunye komunye. Angazi. Ngicela ningicacisele ukuthi nenza njani. Uyaqhubeka noma uqhubeki naye uNjabulo? Ngizoqhubeka naye. Uyaqhubeka noma uqhubeki naye? Ngiyaqhubeka naye. Uya-understand ukuthi nendlini eyodwa? Ngiya-understand. Uthi uzoqhubeka naye? Okay. Kaze kwanzima ngoba kwanaye asemtholi futhi. Kona sithi mhlawumbe nje uyofuna uzokhipha wena. Asazi. Ngoba mina ngiyindawo. Nami ngiyindawo. Ngiyacela ukuthi ningivumele ukuthi uhlelo seligoqe kube ukuthi siyanilandelela. Ngoba phela sadinga ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani ukuba mhlambe ikhona indlela ukuthi abambe ifoni ngabe sizwa ngaye. Manje asimtholi. So ngicela ukuthi ningivumele ngimdedele. Kulungile sisi. Ukulimazana cha. Kulungile ayikho inkinga ngiyasidedela sizobenza senze njani. Ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya alizophelela la kudaba labo. Ngisimanga ukuthi uNjabulo asimtholi efonini. Noma ngoba kuthiwa ke mhlambe ikhona episode enye esingavumela ukuthi sishuthe. Anginayo isho Nkosi yami, anginayo isho. Ngiyanizwa ukuthi niyakhala ku comment section ukuthi ngiyabathembisa ukupart 2 kodwa abezi. Sometimes sekwenze ukuthi sibafonele abantu sidinga ukuthi sibalandelele. Sifuna ukwazi ukuthi kwagcine kwenzekeni. Uthola ukuthi abanye sebeyanqaba, abanye basekho right, abanye sibaqhathene emndeni yabo. Nje bayachaza izinto eziningi. Hayi ngoba nakho sisuke singathandi ukuthi upart 2 beze. Suke sithanda. But uthola ukuthi akuhlangani kona. So nala siyadinga ukwazi vele ukuthi kuzobe kugcine kwenzekeni. uNjabulo uhamba namuphi akahambi namuphi noma mhlawumbe bathanda bawu2 sizokulandelela konke lokho. Kodwa ke mekuthi uNjabulo akazizwa kahle ngokuthi angasho ukuthi part 2 asikwazi ukumfoster. So ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, like, share mina ngithanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?